Ningizimu Africa worldwide umhlaba wonke jikelele siyabingelela kakhulu lamigama ngo-MC Pholobasi shide limhlophe bathu propaganda yasabeka isichibhizo singasuku rapper ngwarapelo lovento menza uqede bale bonke babuya babuza abantu mapholo bakwenze njani wagadla ngeinduku singayiphethe ngathi namhlanje angizonkanda kakhulu ngiphethe uqweqwe lenyanga ingadlangadla inkozi malanga udokotela uNondelamzimba ubaba uDlamini olapha yanendaweni yase Dryhook elizweni laseNanda. Kanti ke ikhaya lamadlozi namathonga kubo wonke likweleli eligitagitayo eSwatini. South Africa sanibingelela kakhulu siyanamukela futhi nisanda ukujoyina siyakukhumbuza siyacela phela ukuthi usupport ngokuthi usubscribe. Make sure ukuthi uyasubscribe uyibuke nevideo nje iziyokuphela. Ningabi nenkinga yokubuka noma iad eyodwa noma iadvert eyodwa. Lokho kusinika lawo masentshana amancanyana azokwenza ukuthi sikwazi ukuhlala sinomdlandla masikhulumisana nawo. Dokotela omkhulu asikwamukele sikubingelele abantu kade bagcina kade bekhala ngawe sibuyisele phela leya nyanga ekhuluma izinto legit leya nyanga esiyibukayo ukuthi no ayiphethe lemfundo yasesikoleni kodwa iphiwe sidalwa ukuthi noma ngabe yini ekhuluma ukuphila. Siyakubingelela dokotela. Asibingelele mapholoba nababukele emakhaya ngithi siyabingelela kuseyafiba TV1 lokhuluma ngoNondelamzimba ukadla abathuthe bathakatha umthathu injalo mina ngiyizulwini ukhwalele yasikala yami ngilobuzwa umqhiqhisi ebusuku emini izombalekela wangilandela uzoyisola wakulandela uzoyisola wangilandela ngoba nasongilandeliye mapholoba ubese uyayisola uthembe tabe ngiyilandela ngoba kwenze njani ungayisikeli inkanyamba esisebenzisayo ngoba nawe isukela uzophephe kumisi bakhala ngokuthi ezulwini kulento ethile eshoyo ngawe. Manje yabona uma ngabe ungilandela vele khona icala ezothethwa ezulwini ngoba manje kusuke inkinga. South Africa ngiyazi ukuthi nijabule kakhulu njengoba hleli ke nenyanga enkulu dokotela uNondelamzimba osebenzela la KwaZulu Natal endaweni ke yaseNanda. Dokotela omkhulu mhlambe kulo obese khohliwe noma walahla iselfoni yakhe kwase kulahleka nenamba yakho ake simuphi inombolo yakho. Inamba yami ithi 061 21 34 318 318 siphinde 061 21 34 318 uDr Nondelamzimba. Namhlanje sixoxa ngento ejwayele ukubalekelwa kakhulu izinyanga udaba lwamaphupho. Izangoma eziningi manje seziyavilapha inyanga ziyavilapha abathandazi bavilapha. Udokotela uNondelamzimba uthi ubuyisa impande lapho khona imali eza khona ngemva kodwa kuqale ukuthi umuntu akabone kubalekile ukuthi akasukuma azoyizwisisa kahle lento ukuthi athole ithuba lokuthi ke manje ihlolo kuchithwa amathambo noma ihlolwe kukhulunywa ngomoya kodwa iqale ekuthenini ngokwasendulo uma wawuphuphe kanje kwakuyekusho ukuthini. Dokotela ke siqale ngesikhulume ngokuthi yini iphupho. Umuntu nomuntu nakaphila unethonga lakubo Okay elimgayidayo noma elimelusayo lawo mathonga ayamvakashela ngisho ebusuku nakalele azombonisa izinto ezithile kwehlukene ke ukuthi umuntu uzonakalele ngoba nasikhuluma ngephupho sikhuluma ngokuboniswa okay ukuthi kunento oboniswa yona manje awumbulelekile yona ukuthi ishothini usuyathonga manje uyathonga. Okay bathi abanye sebepolitika ayabaphupha imphuphe kodwa bathonga kusokufika ithongo igama elilodwa le ake sikhulume ngethonga. Okay ngoba kuze kube ithonga lisuke liqale laba leza ngezidluzela. Okay laba idlozi iqala laba nenkinga emzimbeni wakho leza ngedlozane leza ngezidluzela likulwisa ngesikhathi wena so wenze izinto imfanelo zalo idlozi lethu. Okay sense uyathonga selifika kamnandi manje uyabona uma uwehlelwa umoya ngoba kusanga ngokwesonto. Yes uyishayisa edongeni ungazi wena ukuthi uyishayiselani. Okay uzwe wena uhlathwe isibhobo usesontweni awazi lesibhobo esihlabayo esani kanti lesibhobo lesi khona ophethwe isibhobo la kulabantu. Kufana nalento othi wena ijwayele ukwehlela isikakhulu since saqala ukusebenza nawe ukuthi bakhona abantu abafika ekhaya usowazi ukuthi usibani banozela inkinga ukuthi ukhona umuntu ozosuka ekhaya eze uthole ukuthi ngesikhathi ulele wena so uyazi ukuthi kunomuntu idlozi lakho noma ithonga lakho selitshengisile ukuthi yazi kuzwa umuntu ogula kanje lungisa into kanje uqamba uyafika lo muntu naye usuke mhlambe ekhaya utshengisiwe la ekhaya.
South Africa ningizimu Africa senizwileke abantu akade beyidida noma bedideka endabeni yephupho endabeni yethongo endabeni yokuthonga endabeni yokuboniswa nizwile ukuthi isakhiwo sikanjani namhlanje udokotela uzogqamisa ukuthi nanoma ngawumuphi umuntu oseyizwile inombolo yakhe akayithatha ayisebenzise amxoxele elakhe iphupho uzokwazi ukukuhlahlela lona ekutshena ukuthi lisho ukuthi leli phupho osuthe wamxoxela lona ngamanye amazwi inyanga ziyaziwa zabantu abangenaso isikhathi zabantu ekuthiwa ababhizi this babhizi get yena uthi uzokwakha uhlelo lokuthi lamaphupho enifisa ukuthi niwashare naye akwazi ukunabela lona mawukuthi iphupho elifuna ukuthi usukume uthi ufika kuyena vele senike nathi ukuyichaba kancane endlela dokotela ngiyafuna ukuthi singene kumuntu othi mina ngiphupha amanzi adungekile mangiphupha amanzi adungekile ngiphupha ngithi ngiyawela wona lamanzi mase ngifika phakathi naphakathi kube ngathi ngiyabisha ngibaleke ngemuva umuntu nje ophupha kanjalo uyabona uma mfoko amapholoba uphupha amanzi adungekile kunezinto eziwu2 one kukhona into okufa okay ekulandelayo ukhona okwesibili kungaba khona into ethi manje la ekhaya kukhona umuntu ophehla amanzi okay njengoba lamanzi adungekile sengathi uyabisha ikhona into evimba esekubambile wena ebambe izinto zakho ukuthi zingasayi phambili okay sewuyahlehla njengoba izinto zakho ziyahlehla ziyiphambili South Africa ngiyazi ukuthi nawe nalelakhe iphupho kube besi live ubuzoshare lakho siyaqinisekisa ukuthi ungakwazi ukulibhala nala ku comment section ukuthi mina ngike ngaphupha 1 no 2 no 3 ngicela ukuthi umkhulu ungihlaziyele uma ethola ithuba esekhaya uyokwazi ukuthumela i-team eyokwazi ukutype kulawo ma comment kodwa kumqoka kakhulu ukuthi mshayele ucingo ukhulume naye mouth to mouth noma ukhulume naye ke ngalo ucingo nibonisana ukuthi leli phupho oliphuphile ungasizakala kanjani kulona kunomuntu ophupha enikezwe imali eyisiliva eningi kodwa mase ezofika ngakuyona ethi uyiyabula le mali lena ayithatheki le mali kodwa iyisiliva ayithatheki kukhona inhlanhla efanele ukuthi ize kuye okay manje kunento evimba inhlanhla yakhe sefuna ke manje kubhekwe ukuthi le nhlanhla ivinjwa yini ukuze ukuthi ingafiki kuye loyo muntu okay akobe nezwela ke siphethe ingwevu siphethe ke umqeqeshi siphethe umastermind siphethe inkuzi malanga engananazi ngomsebenzi wawo wena okwakho ukuthi ushaya ucingo enombolweni ethi 061 21 34 318 lichazwe njengamanje iphupho lakhe siphinde 061 21 34 318 ngiphupha umkami epassage lomuzi wami ecabuzana nenye indoda mangiqhamuka ushabalale kube ngathi bekuyizithunzi ukhona umuntu ngoba uyabona athi siyeza kukhasa ichaza indaba yephupho sathi iphupho usukuboniswa ubonisa okwenzekile ubonise okusazozeka okay ukhona umuntu osukafisa indlu yamakhelwane wakhe noma siwafisa lo mkakho manje uza kabi uza ayifihlile aseduze kwakho mhlambe umuntu enjwayelene naye manje le ithunzi uyayifihla yena akafuni ukuvela at the same time uza kabi nawo muthi okay ngisathi ngiza lapho ukuthi silihlukanisa kanjani iphupho lezikhafulo nephupho lokuthonga ngokuthonga nje ngokwedlozi ngokwethonga uyabona mapholoba iphupho noma isibonakaliso yinto osukuyitshenswa bakini okay bese kuba ukuthi umuntu ngoba uzotshenswa lephupho lingenzeka utshensise into eyenzekile uthola ukuthi omunye uza ngomuthi but uyayifihla bayakhafula manje uyakushaya ushaya lo mkakho but akafuni yena kubonakala ukuthi uyena oshaya lo mkakho Ningizimu Afrika singaxoxa kube kuningi nami ngingakubuza kube kuningi kodwa akuhlalele wena ekhaya ukuthi udokotela Nondelamzimba uyamsebenzisa yini ngoba uyasebenziseka mshayela ucingo ukukhulume naye umbuzisise ngelakho iphupho ngifuna ukuthola ukuthi kusodalwa yini umuntu angaphuphi at all ethi nje mina ngilala ngivuke angiphuphi ngiyeza kulo othi yena uyavuka ekseni eselikhohliwe kodwa sikhulume ngalo ngaphuphi at all angithi ke mapholoba kufuna sibheke ukuthi umgogodla wesidara sakho ukuthi isidara sakho asiboshiwe yini noma
asivaliwe yini. Okay. Lokho kuyokusiza ukuthi ngoba ukhona umuntu othi amnangikhuphi. Then sefuna ke simqaqe kulesibopho esemadlozini akhe. Sikaqe lawa amadlozi ngoba uyabona nje nginamapholo ungalala la amapholo. Yes. Yephana uyibona useswazini. Kepha leswazini ubone ukuthi kwenzekani. Uvuke ekseni uhethe ucingo ufake khona. Bathi uthi uyafona bathi asilalana. Uma umuntu angaphuphi usuvaliwe. Uvalwe isidalwa sakhe. Ukudla esikudlayo kona ngeni. Ngiyeza lapha. Okay. Ngoba uyazi mapholoba umuntu wadalwa ukuthi umuntu uyasenza. But engeMercedes. EngeMercedes. Uyasenza. Manje nesikhathi kunalama ngiyaxolisa bazongixolela. Yes. I-Colgate. Kukhona into eyenzayo umuntu. Ngabo izayoni nezinyanga. Zazi nokudla ezingakudli. Okay. Lokho kudla bezazi ngakudli ngoba kwakuphazamisa lento ekutshela ukuthi kunento ezayo embi. Okay, njoba ngikaza nje ukuthi i-Colgate khona la khona isiphazamisa khona. Uyabona namhlanje awusakwazi wena ukuzwa ukuthi iningi labantu abakwazi ngisho ukuzwa uhogela nje ukuthi kunukani la. Besides ngekubona ama senses alimele alinyezwe lento igijimeza ekhaya. Manje ayisekho into ezwayo ukuthi kunento ezayo la. Okay, nasebusuku umuntu akasaboni. One nenye ngiyakwenza ukuthi umuntu angaphuphi. Okay. 3 Zivule phela ufuna umuntu ozovula amaphupho akho ageze nedlozi lakho libe clean uzo ukwazi ukubona kanjani ukuboniswa noma kubona ngoba wonke umuntu uyaphupha. Wonke umuntu unesidalwa sakhe. Yes. Ngikhathalo ngabe usindisiwe. Kunezinto oyibona ke ebusuku nawulela. Ngiyengizwe kunomunye umama ngasekhaya wayesonta lamasonto lawa abathi God help me. But why wasicela amaphupho athi uphuphe uzibani abona abantu abangasekho. Uphupha lamaphupho khona ekhuleka ngendlela akhuleka ngayo. Ngendlela le ekhuleka ngayo ethi ayihlangene namadlozi. Kodwa uyaboniswa. Kepha namanje inkinga ubona wona futhi. Ubona izinto ekuyizona. Manje ke angeke ubalekele lokho mapholoba ukuthi noma ubani ubaba wakho nabe womazi noma umkhulu wakho uyofika ephusheni lakho. Nanguke lo ovuka ekseni uselikhohliwe. Abanye baze baphuze zona inkamba lezi kuthiwa inomuntu omhlophe inomuntu onjani kodwa still akawabambi uyawakhohlwa. Mapholoba ngiyenga ngathi kubalekile ukuthi uyilungise indaba yakho yedlozi. Idlozi ngizolifanisa nento efanele iziclean. Kuze ukuthi nikwazi nini nayo communicate nini nobabili. Yakuzwa. Uma ngabe ninga communicate khona la kulahleka khona i-firing order phakathi kwakho nayo. Ukhohlwa njengoba aniphumani kahle. Le coordinate siyashota. Sekufuna ukuthi manje sikhode wena sikulungise wena lona mzimba lo ogadwe abantu abadala. Ukuze ukuthi nabeza kuwona bawuthola uclean. Ukuthatha isikhathi singakanani Nondela wena ukuhlanza umuntu umenza abuye lesimeni sokuthi aphuphe nanomsamo wakhe nethongo lakhe mhlawumbe ukusinabela kakhulu ekuthenini ukulungisa leyo ndima kuye kuthatha isikhathi singakanani kuye kudinga ukuthi umuntu aphathe mayizolungisa isimo esifana naleso ngoba abantu abaningi balinyazwa ukuthi abaphuphi nje ukube bayaphupha ngabe banotho noma ngabe bayavikeleke entweni ezithile abanye abasashiwa igazi uyaqhubeka engene emotweni kanti uyovelelwa ingozi lapha. Angithi ke mapholoba uma ulapha umuntu kungaka kubalekile kuhlola. Ngoba uma uzokwenza ngokwazi uqama uzokhetha umgodi. Kubalekile ukuthi nawenza into yakho umuntu umlapha uhlole. Very important part uthi sawuqalile kumlapha uphinde ubuyele futhi uhlole. Uthi lento besiyenza iyenzeka yini. Dokotela uthi wena uzofika uhlole ukuthi lo muntu nani singamsiza kanjani. Yebo. Uphinde futhi uthi usumqalile kumsebenza uphinde ubheke ngoba kufanele ube patient umuntu namlapha uyini ngesikhathi. Hayi laba abantu abafuna ikhokha manje thatha manje. Lapho usukungalashwa usukuthenga. Kunomehluko wokulapha nokuthenga. Phela umuntu nawulapha mapholoba uyakufonela akhaze ukuthi ebusuku lento ifana nani nokuthi nangu umuntu uyathwasisa.
siyafika ithwasa lizokubikela iphupho uyazi ukuthi into ephushwe umuntu ingaphekwa gobela ngoba yona lento ayiphuphile uyibona nasaxoxela wona gobela umphikisi solwa naye phela lo muntu ulona idlozi lakhe elimbonisile ukuthi nakathi yazi ngibone ebusuku ukuthi wafaka into ethile nethile la uthi wena ayikho lento leyo wena sofuna ukungiphatha futhi ayikho into omenzela yona ophuphe igubhu lezi nikhipha njengenyanga zenhlanhla zokuvika ophupha zona nje zimkakile noma uyayiphupha noma uphuphe naso noma uphuphe esibambile kodwa uphupha into enesigubhu nje kusho ukuthi uphupha into enesigubhu ufuna ukuthi bapholoba loyo muntu ahamba ayohlola okay ngoba uyabona indaba yegubhu angifuni uyikhuluma ngapholoba wonke umuntu uswakhe igubhu cause awukwazi ukuthatha isigubhu kwena business uzosenzani ngoba noma inyanga sikhona zokudosa ezokhulumisezwe inyanga khona ezokuvika izithe ezokuxosha izithe manje uzosithatha wena usiphuphile uzosenzani buza phela idlozi lakho ukuthi nisenzeni Ningizimu Africa worldwide manje siphethe le video sikukhumbuza ukuthi udokotela Nondelamzimba utholakala kuphi utholakala futhi kuziphi inombolo dokotela ngitholakala eNanda emaqhobeni eDryhook inamba engitholakala kuyona ithi 061 061 21 21 34 34 318 318 061 061 21 21 34 34 318 318 udokotela Nondelamzimba noPep abahlangana ayikho imali afakelwa yona kaSpaka Pep ayikho imali afakelwa yona kaShoprite ayikho imali afakelwa yona isho kwi-account without ukuthi nibonane naye qala kanje futhi udokotela uNondelamzimba nje umuzwe ekhuluma nje akanayo inkinga yokwenza i-video call nawe manje nizofakelana imali ngengxoxo nake nayixoxa phambilini qinisekisa ukuthi uyayicela i-video call manje ningene imalini futhi okwesibili akanalo ikhemesi ukuthi hayi ngizothenga ukukhipha isisu ngizothenga ukwasha amakhwapha ngangelapha mina uyalapha nje angidayisi ngemithi ngiyelapha kanti enye into emqoka lo baba lo uyababuyisa abafazi asebebalekile ngalisho igama lasho into embili asebebalekile nababalekile uyabanje ngoba uyabona uyenzeka kwamapholo basize phule nje emakhanda uthole ukuthi uthuna umfazi la dawunami uthole ukuthi uhleze endlini kuyanetha usezeni hayi balekile kwakho umuzi wakho uphela sibaphinde inombolo ba 061 21 34 318 try ukhe emachobeni eNanda eKZN eDurban uDr Nondelamzimba salute Imsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla Baba wamthwesa amandla Abagulayo nabahlupheki Wona wesondela